Sanibona bafethu uVane lo. Yazi abantu abaningi bangibuza bathi Vane ukephi uSipho Mbuli? Ukephi uSipho Mbuli? Ngayenza ivideo before regarding uSipho Mbuli, yabo. Ngakhuluma abadlali beOrlando Pirates abalimele. Ngasho ukuthi uSipho Mbuli benotalent ebatha. If you remember kahle, uSipho Mbuli wayengekho Soweto Derby. Yabo wayengekho ngeSoweto Derby, wayengekho kule game le sesiyidlala neKaizer Stars. So idakade sagcina ukumbona edlalela iOrlando Pirates, yabo. Ngakusho bafethu relaxani ukhona umjida. Yabo ukhona umjida, he is part of i-squad seOrlando Pirates. Inkinga usanesa i-injury asanayo, yabo. Said this before and I will say it again, yabo. I-contract yakhe umjida is simple. Contract yakhe unikezwe i-contract ya 1 year. I-contract ya 1 year based on i-performance yakhe. I-based on indlela umjida azodlala ngakhona. Uma umjida impressa i-management, i-team izokwazi ukuthi i-renew i-contract yakhe. But-ke uma eqhubeka nama-shenanigans angaphandle, ama-shenanigans angasile, i-team izoyi-revoke leyo contract leyo ingayi-renew. Remember-ke ngezwe i-contract yakhe ngezwe kuthiwa izoqala ixoxwe kahle ngoMay, yabo. After uMay usudlulile i-contract yakhe ngeyizikwazi ukuthi bayi-renew because umjida uzobe se-free ukujoyina noma yiphi i-team ethanda uyena. Kodwa-ke i-team uma isafuna ukumgcina isengayixoxa i-contract bakwazi ukuthi umjida bamgcine for mhlambe 2 years or another year, yabo. But-ke kuzobe ku-based on i-performance yakhe ukuthi umjida udlala kanjani nanokuthi umjida ingabe uyiphethe kanjani ngaphandle. But-ke azikho izinto umjida asekazenza, yabo. Azikho izinto asekazenza, ikuyikona nje ukuthi usayinesana ne-injury, yabo. Ubhlungu ukuba umdlali onjengoSipho Mbuli because noma ungaba injured, abantu abaningi bakwazi ngezinto ezingekho right, yabo. Bazokucabangela izinto ezingekho right, bekwaba injured bazothi siyamazi uSipho Mbuli usebusy nalo no 1 no 2 no 3. Cha, akukho njalo. Ikhulumile ke agent yakhe bafethu, ikhulume indabeni yasho ukuthi cha, umjida ukahle, umjida uright, kuyikona ukuthi une-injury, yabo. Asayinesa and usazobuyela, sisazombona nje edlala for iOrlando Pirates and uyadingakala kakhulu bafethu uSipho Mbuli. Maningi ama-games abalekile sazowadlala, sisazophindela le FNB siyodlala against iKaizer Chiefs. Siyawudinga leyo 3 points. Sisazodlala noTS Galaxy, amathima, yabo, asinikeza inkinga from here and there, yabo. So ama-games akanjalo you need players like aboSipho Mbuli to play, yabo. Sikwazile kodwa we-win uSoweto Derby ngekho uSipho Mbuli. It tells you ukuthi Orlando Pirates ishisa kanjani, yabo. Ukubaleka kwakhe kukhona kwi-scheme seOrlando Pirates. So sawudinga u3 points each and every game we play and sayidinga i-league. So umjida bafethu ehlisana amaphaphu uyabuya uSipho Mbuli usanesa i-injury. Manje adisho nje la i-agent yakhe, Sipho is recovering from a small injury. He is back at training. He is working with a fitness trainer and doing his rehab, yabo. The same question was asked of me about Talent Mbatha. I said Talent Mbatha had picked up an injury and you know it's strange when I say things, yabo. Sekushona kusho i-agent yakhe ehlisana amaphaphu bafethu abajida bakahle bayabuya, yabo.